Ukufeba ke nje akaze kube ukuthi umuntu ufeba ngoba etshela umuntu ukuthi akafebe noma kunesimo esenza ukuthi afebe noma uma uyisifebe nje uzoyifebela nje. Yaba amsana nje ukuhamba nize lokhu ninanaza lokhu nicasha ngami cha. Umuntu nje uyithathela yena ngoba ufebe bumoya ongenile kumuntu. Ingakho umuntu kwenzeka ukuthi abantu ade bethe na umuntu uyisifebe mhlawumbe uthe ukuthi umuntu agane ayithandele indoda yakhe nje ayiqondele. Beze bebuza abantu ukuthi hayibo ngoba le ntombazane yaziwa nje ukuthi isifebe uthola ukuthi umfazi nje futhi nje ophelele nje ayifebi. Ufeba kumoya manje ongena kumuntu ngoba kukhona izinto ezithile eziphambene nokuthile okuwusiko impilo lwakhe azenzayo. Manje nisukela ukufeba nisana ukusukela nje kuyihlalele nithi kuyenzeka ukuthi ukukhuluma komuntu kufebisa umuntu noma isimo umuntu abhekana naso sifebisa ayikho lonto. Manifeba nje ifebeleni ningangifaki.